injani. No better sometimes. Oh wow, mwako. No better sometimes. Oh wow, mwako. Mina nawe savumelana phambi art. So fast lahlane. Oh wow, mwako. Songitholela voicemail. Songitholela voicemail. Nganza kwethu nibengela lo president wamabhinqa ongizwe umlando kaMchunu untombi zimdabukelanga zamqoma ngoba zimthanda imvumavumane evunywe kwele semelika ngoba ngisho uObama uyivumile umthatho obulala insizwa ngeke asalingene ezulu. Nganza kwethu upresident wamabhinqa lo futhi ozehlisile kakhulu noyithobile owaze ukuthi amukele ukuthi abe ukhethe prima nje kwesikhashana sengiphathe nje 4 days nibonile ukuthi i-weekend ibinjani ngisho ikhukhula izange ibe khona kule weekend ngoba uphethe mina as a caretaker premier of the province of KwaZulu-Natal yes okwesikhashana besayihlela ukuthi kuzoma kanjani nganza kwethu ke ngithi ke angikwazi ukungaphawuli ngoba kubalekile ukuthi ezintweni esuke siyikhulumile zonakele mase kubonakala sekutwela izansi siphinde futhi sikhulume sibonge siphinde futhi sihalalise. Siyabonga kakhulu indunankulu usihle ukhuzeni eke lapha a former chair person we-ANC KwaZulu-Natal and a former premier of KwaZulu-Natal. Kubaluleke kakhulu ukuthi sikuqhakambise ukuthi ukwazile ukuthi akhwele izimanga alalele izimvo zomphakathi alalele imizwa yabantu eke asebenza nabo alalele imizwa yomphakathi ukuthi cha umphakathi usubongile umphakathi ukhathazekile umphakathi kawuhlanye nathi kasihlanye futhi akade singejeni umuntu uyanikezwe respect ayideservayo nanikezwe futhi ithuba aziprove yena ukuthi leyo respect enimnikeza yona akayithandi futhi akayifanele ayimfanele ifanele abanye abantu. Ngakho ke ukuthi nje uthathe isinqumo khuzeni sokuhlonipha umphakathi wesule njengondunankulu wesifunda saKwaZulu-Natal lokho kukodwa nje ngoshayela ihlombe a job well done uhloniphe mina njengopresident wamabhinqa njengopresident wakho ukuthi umfowethu wahambe uyohlala ekhaya uphumule nje nezingane zakho ukunikeza abanye abantu ithuba sibone nabo ukuthi bazokwenza njani ngoba angifuni qala mfowethu into eyiningi zokwehlulile kodwa kukhona futhi okuhlokwenze kahle bengokomlando omkhulu kakhulu ukuthi ama department amaningi kakhulu la KwaZulu-Natal athole i-clean audit esikhathini lapho kuphethe wena kuyinto enhle leyo sihle asikwazi ukuyifela mathi ngoba bethu akekho umuntu omubi A up to Z akekho futhi umuntu omubi A up to Z kuya ngokuthi kama priorities nezinto esike siqonde ukuyikhetha ngalowo muntu ngiziphi lokho kukodwa nje kuyinto enkulu kakhulu futhi ngiphinde ngibongisise kakhulu lapha la kumama Masithole Mloyi after 28 years ukuthi ephethe lokhunjana uDepartment of Agriculture kuyaqala ukuthi uthole i-clean audit enjengalena kuphethe umama kuMasithole wakwaMloyi leyo nto leyo into enhle kakhulu ukhombisa ukuthi imbokodo singathembela futhi kuyona ingakho ke ngasho ngelinye ilanga ngathi mina I can sense I can smell the woman on top namhlanje ke kunjalo nampo omama namagogo bakhona sethemba futhi konke kuzohamba kahle eke phela futhi bese benikeza ithuba nje umuntu asifazana abambe isikhashana lo nyaka nje nohafu mkhulu kabi ukuthi sibone ukuthi bayakwazi laba abantu ukuphatha noma bayazenzisa noma bayazi abayenzayo so ke kukho konke lokho babhekene nezinselele enzima kakhulu ngiyacela kakhuzeni ekuphumeni kwakho uqhuqhumezele nezingane zakho lezobe uyiphethe mavimbela siyacela nkosi yami sisi wabantu siyacela usuyibulale ngokwanele i-showbiz industry in this province sicela nje uqhubeka nje yokho imfino le makhaya kwela kini emkhanya kude you have failed dismally failed
ayikho neyodwa into enhle enganconywa ngawe nengashiwo ukuthi wakwenzana ngaphandle kokuswenka ufuthwe i-aircon ujabulela blue light. Ngiyazi ke konke beqala kwebe kukusha ushembe bakithi you have enjoyed it, so now hamba, pack your bag and go. Bye Mavimbela, try somewhere else, maybe next life you'll be the leader. Now esihle kubalekile ukuthi ukufunde lokho. Ngizosho nje mina one example yokuthi mfowethu ngezingami khona iflop wayishaya kakhulu kunawo wonke ama-flop ngelanga la kuboshwa khona umongameli ngoba nganitshena nganginani Saturday nihamba nomdomsele nilandelana njengamahopha noba nilandelane nawo nawuphose kodokweni nobabili ngathi mina ilungisalele kuzophetha kodwa ngithatha mina sami umuntu ohlanyayo sami umuntu ohemayo njengoba nibhizinisi ngiyahlanya angihlanye mina kwesihle mina ngiyahlanya mangibuka nje mina zithi nje labekimi zithi nje lakimi ubani ohlanyayo mina nawe. So ke into eyenzakalayo ke ukuthi kwakufanele if you really support and honor the legendary president from KwaZulu Natal oqala nqa president oqhamuka KwaZulu Natal aphathe izwe ubaba uMsholozi kwakufanele wenze ubuhlakala obujulile okukhombisayo ukuthi politics uyayazi okukhombisayo ukuthi uyazulana nobaba uZuma kwakufanele uresign with immediate effect uthi you stand down as a premier of KwaZulu Natal, you remain a chair of the ANC. So therefore ukwazi ukuthi usho ukuthi cha akwazi ukuthi kungaba nomlando omubi kangaka owenzeka egameni lakho la kuboshwa khona former president wethu kabuhlungu kangaka without a trial ulokhunje kodwa utholakala wena masubona ukuthi precious amount wawusuthi ke akube nePandora uma uzenzisa umholi siyakubona thina somphakathi if we pretend siyakubona thina somphakathi sihlakaniphile angazi ngiyiphinda kangaka lento kwasincengi futhi asinendaba siyabona time is up, we want to run the country and we will run the country ngeke nisenzele utho futhi nizozwa ngathi nalabo bazongena funa bezwe ngathi ukuthi yini esifunayo on the ground ntaza nama blue light gadwe lezi thithithi zama bodyguard yenu ehlala nihlelo nyabusuku nemini non simala niphuza ama coffee yonke indawo hambe nihlatshizwe inkomo yonke indawo where the big public is suffering. What do you think? This new leadership must wake up asidlali manje, time to play is fucked up. Asidlali manje kuyaliwa manje siyakhala ukuquka izinto ngempela very fast manje awukwazi ukulambisa abantu abasha kangaka awucabanga abantu bama-90s abahlele emakhaya bengasebenzi thina abantu bama-80s we are suffering, we are not even anywhere in business, we supposed to be running ngawo yonke indlela nomnotho futhi abushintsho seluphezulu kakhulu. Can you imagine ama-2000 ahlele emakhaya agoqa utshwala ngenxa yeni? Because there are no resources, there are no economy, there are no job opportunities. But izandla engenzi lutho usathanywe yinika umsebenzi. Abazali bakhuza bekhuzile nina nami nohlangana kuma conferences enu, ma police conferences. Nithi nifuna ukuthi ingane zithola amadata, nithi nifuna basic grant, nihlulwa belungu ukuthi nina sithi asilanda umnotho kubelungu so create ube ngowethu. Thina nje abantu abamnyama iphi t-shirt kuthiwa Hadebe Tissues Company, sihlulwa iphepha lokushidaba ukuthi mangathiwa usupply umfoka Hadebe usupply i-tissue iSouth Africa yonke noma iKZN yonke, that can be $1 billion project. Kodwa sothenga every day ama basic need isicupho nje uyasasa mangathola nje contract nje ethi agreement esho ukuthi i-throw lezi esimunca ngazo ubusuku nemini in different types of straws zenziwa umfoka ngobese eNewcastle uyena oyisupplier iyazi uyazi manufacturer supplier i-throw nje into enencane nje ngamza kwethu somewhere somehow we can reach our destination, we can transform this economy. Ngiyabona njengoba ngikhuluma ngama-flop flakes ey'ngane laphana akukho lutho nje izeleze konke lokho kunjani. Ngithi ke mina-ke kunabantu abaningi kufanele bekulandela umavimbela out ninyakazisa naleli ndiye liphethe lapha ngiliqonde kahle angani noma nifunela abantu amavote mandiyeni noma indlela enibonga ngayo ukuthi baqoba abantu bakithi ePhoenix angasi I don't understand, but you know it kodwa ke into wrong ke yokuthi ke kufanele uma umuholo ube umuholo uyabona Ravina umuholo Ravina
Philey wayuphethe kahle kabi umnyango wakhona lapha naqashwa nje ama-artist yonke indawo kohluka kwenyuka ko-human settlement kunjalo kodwa manje leli ndiye liphethe le department eliphethe angiliboni lenzani. Ngiyacela ukuthi kube noguquko olunqala. Celemba wena mfana wasenquthu odelelayo celemba ngekhanda oyitshenta usile unomuholo nama-feelings. What kind of leader are you? Hamba wena ngibonile ithombe lapho uphethe inkonkola lenembeni ithi nizozama ngayo ukuthembisa umongameli ukuthi uzobuya namankonkolo enjobe njalo la eThekwini ngoba ngicabanga ukuthi abantu bathengwa ngemali. Nehlulekile zinja, nehlulekile. You have failed. So therefore hamba uyogenca uhlahlele inkomo le zamankonkola wena Celemba. Uye ukujwayela nami ngabe. Ngeke futhi ungimele mina. Ngeke sizongimele hlobo nje. Ngeke ungimele. Zamani thatha le mali eniza eniyiphethe nina. Kodwa ngifuna ukuyibona nje. Nami nothenga ngayo inkabe ngoba phela nikhonza ukubulawa. Igwala mali ke lahluleka licosha amatshe lifuna ukujijela. Because you have failed. I'm telling you straight, you are failures. You need to get out on that department, and you will. Trust me, and you will. How deserve ukuba nawo wena? Usiphuphu usomholi sabe sitshengisa ikhanda sigencuka la siqamba manga sithatha imali kubaholi nithi nizokwenza umehluko ngemali asithengwa kakhulu asithengwa ngansini ethelisiva thina sizizwe zokuzalo. Sithi ke ngiyacela ukuthi baningi ngifuna bekulandele alisefu ulwali Duma mfowethu likuwe manje kulele kuwe Duma kulele kuwe mfowethu yiba umholi siyabonga futhi ukuthi ukuthi nibumbane ningabi nama-faction ukuthi obani nizame lento yama-faction isazophila nje isikhathi eside kakhulu ngoba yadalwa yinina yadalwa ukwahluleka lento yama-faction yadalwa nayimali isazophila isikhathi eside kodwa nizame ukubhalansisa ukuthi nithi lapha nalapha nibathaka kodwa laba nje abanye cha abahambe bese zokwazi ukuthi ke kwenziwe isiqiniseko sokuthi Duma wenza iqiniso KwaZulu-Natal bese sibona nje maniqala nithatha niba le cabinet ikithi ukugijima intazi kuba khona umehluko wenzakalayo yabona noma sekulate kodwa khona umehluko ongenzeka ngoba ngeke wazi isikhathi sikaNkulunkulu akusona somuntu. Ngiyakoluleka mfana wakithi ngiyakoluleka ngani yakwethu ngiyacela sokunikeza ithuba sokuhlonipha wena ozoyicelela wena disrespect wena ozoyicelela wena ukuthi sicompose amaculo omhlaba ashoyo ukuthi awuyilutho because mfowethu ithuba ngelakho siyacela mntaka babake umholi ngamasende Duma yiba namasende ube indoda ube namasende uthatha inqumo a leader is like a father you need to be decisive you need to take decisions yabona kunjalo ke mntaka baba injalo mntaka baba ngiyancoma nje kakhulu ke ngiphinde ngisho ukuthi ke lapha phezulu imission yethu ke manje sicela ngokukhulu ukusheshsha i-reshuffling mayenzeka KwaZulu-Natal iphinde yenzeke nasephezulu le eGoli eGauteng lapha kubaba uRamaphosa vele sifuna ukuphumile baba uthanda futhi uphume mabe ngakukhiphanga bye ne-country izohamba kunonakala umnotho hamba phindela kwelakini hamba uyohlala phansi uthotshwe inyawo abazukulu ne-cabinet lena yamakhehla agugile out ubhekicele must be recalled and be announced as umuntu akascratshwe nje ubhekicele sikazi wabona umuholo ohluleka ngayo yonke indlela akazazi noma uyi-spokesperson of the department akazazi noma uminister akazazi noma uconstable akazazi noma udetective akazazi noma ucommissioner wamaphoyisa yini ukhuluma kuze kweqe ubhekicele outshine wonke ama-position akhona within policing in South Africa. He forget himself that he is the political deployee as a minister of police in this country. He need to limit himself. He need to limit himself. Lento yenziwa umkhonanzi nje la kwaZulu mina ngiyayithanda kakhulu ukuthi abuye angavuma ukudonsa ubhekicele ngekhanda kwezinye izinto abuye athi kuma athi ayihamba wedwa yelapha obukhonzile ukubukwa irong yonke le nto leyo. So ke ibalekile ukuthi njengabaholi thina sikhulume into okuyiyona yona njengo president oMcineka khuluma into okuyiyona yona mina ubhekicele akakhisho ubhekicele ukhuluma udoti azothi kungcono lo ufe ngohlamvu olulodwa laba abanye babulawa ngeinhlamvu eziwu-15 cha lo ungcono lo bulawa ngohlamvu olulodwa laba abanye babulawa ngeinhlamvu eziwu-15 kodwa bonke labantu basebakhazeni kahulumeni hawu ihlazo. How can you say that to a woman? A women are the gold, are the mayon,
izinto ezibalekile la kulomhlaba wakithi eNingizimu Afrika. Kubalekile ukuthi amagolide ethu swaphathe kahle. Lezi inkile ezitheka zezamazama ethiwa zidlongo labantu besifazana kanje into yokubatshaza uchithwa ngaphandle kuhlo kwamazama. Manje le nto libhecela uzokhala nje bakwakufe ingane emathaveni sikubona ukhala njengale yana yabona. Kodwa manje mangathi uthi wena kokufe amantombazana amaningi futhi alimale lapha emathaveni. Kodwa manje mangabe wena uzothi intombazana ingcono idlwengule kangcono idlwengule umuntu oyedwa kunoma idlwengule abantu abangaphezulu kweshumi laba abadlwengule abantu abaphezulu kweshumi shuthi wawupretenda lapha Eastern Cape ukhala lapha eNyobeni Tavern kurong konke lokho. Bengicela you are not a leader. Mhlawumbe usumdala nalethu insomnia lento enza ukuthi umuntu akhohlwe noma sangane ehambe eyaluza you must get tired please. Bengicela out baba siyacela. Okunye ke futhi ke ngicela ke ukudlula sengidlula nje lapha sengigoqa idlula la emabhenxeni. Ngithi ngani zakwethu akekho ngabonanga ihlazo lenzeka kwiMpucuzeko. Kodwa abantu engibakhalela kakhulu abaculi abangazange beze belithola ithuba lokudlala nabaningi abaculi lapha nabafa kwayimina bekhampenelwa yimi lo njengo president wabo babhenxa ukuthi baba ede kanti baba ede luke babulala. Ayikho into ebhlungu engibone yenzeka kubaculi beperformiswe intata isound sibheda okwesibili amazwe abo sebelinda isikhathi eside begodole ke when you are the artist you need to warm up, you need to get on stage warm healthy energetic hayi usungenwe stage uthi kududulwa nje lento yenziwa oMcineka. Ngithi bafowethu njoba ngangishilo ukuthi ngiyamrecalla namanje I still remain my ground. Ngiyamrecalla ayikho into oMcineka uyibulela iMpucuzeko uMcineka ubulela ama event kabasikandi event enkulu kunawo yonke uMcineka nje into nje ehamba ufuna uyohlala ekhaya nje bawoxoxa nomkhaya wakho sihlele bayihlalele phansi ngoba uMcineka is fucked up. Lento ayenzile lena ubaba uhashela imhlophe ezezo ulelo mngakhe ebusuku ama mic avaliwe ewazi kahle ukuthi best of them all, cream of them all la kumaskani in terms of live performance iyashela imhlophe, but iyashela imhlophe has been compromised. Leyo nto leyo ubulala ilegend kanje yana lento yenziwe iMpucuzeko is a shame and is really the shame. I'm so sad. And I'm so sad. I was very emotional when looking in those videos ekwenzeka ngendlela ngenzeka ngayo. Ngibongele umfana omncane lapha uSicebo ufoka Dlamini. Ngambone zame etibula kunzima. Ekhombisa ukuthi eke bakwazile ukuthi balokho nje. Ngibongele umfana omncane lapha uduma kahle baphoqa bazama kunzima. Yabona. Zonke izinto njengalezi itholele indidana mfana wami eke uza kahle kakhulu. Ngizwile futhi uzithelele nesibhaxo eke lapha na awumadoda. Labafana abanye wabuqoqobala eke wabo wena umlandelo vele lithole lendidana lihambe phambili lapha kodwa kuyafihlwa kuthiwa akungashiwa ngoba laba bayabelethana bayaqabulana kuzobe ngokuqala nqanje kungabe khona ama results ukuthi ubani uhambe phambili ngenxa yokuthi kukhona umuntu ohlala ephelezele njalo. Abacule ngiyabonga ukuthi senigcinena kubona egcina ngosuku lokuthi ngempela nikwazi ukuthi nizinsizwa likhona nani ninemizini ninamasende ninezinza kodwa ninoshayela umfana yedwa ihlombe kuze kube yile nkadi. NoMcineka bangena kwi-trap nami engangena kuyona la ngikhova ingane ngenzisa izinto ezingafanele nami ngabamama ngagcina ngikubona lokho ukuthi kuyiphutha. Manje ke bonake amaphuthu wafunda ngomunye umuntu emehlele bakwethu noma ningakhohlisana nithini Mcineka noma ningaqabalana nithini nibheda nonke futhi nibheda nonke nje umuntu engumdabukela nkosami isithutha senkosi sesukhathile uvuma zonke njengemfene yomthakathi yabona hanaki futhi akabona mesetshenziswa kendwa ilengane lengane yamgenda ihlangene noMcineka umfana wangakithi lo gijima ayondundulula amabibi emzi yabantu ayomba amathuna emzi yabantu akhulume ngamalawo emzi yabantu izinto ezofa ishunqa mawuyinsizwa qondana nomsizwa nje induku zonke ephelele ensizweni hayi ugijima uyombula amakheshi emzi yabantu. That is an insult and that is insane. It's a sign and symptom of a failure. Baqala nomuntu wakhuluma ngamundeni wakho, baqala umuntu wakhuluma ngelawo lakho, baqala nomuntu wakhuluma ngechiba lakini. Khohlwa lo muntu lo usumehlule vele ayisekho into ongasazi uyikhulume naye ngoba already his time upheshe yonke into. Ukungadlali kweartist njengoDlubheke kuyena umuntu ofelela nikezwe isikhathi esikhulu ngoba uyena umculo okhiphe ialbum eshisa kakhulu kuna wonke ama album akhona njengamanje.
obelapha nemabhida obekubalekile ukuthi anikezwe isikhathi awucabange ngene umfana lapha nomfana kondindwa eshe ethi ungayidelela yonke leni hayi yayonyakaza inkundla yabona no baba u4 abantu social distance idlala ubi lapha nokubhora singekho thina abanikazi bezinto kodwa ngigcina ukusuku umhlaba uyabona ngibonga kakhulu nabalandeli abahlaziyayo qanjwa manga kuthiwa uhlonishela ukuthi qanjwa manga how many artists we have done legendary things unforgettable things njengomroza njengonto encane njengobani bani kodwa akaze bayithola le respect ngakho kubalekile ukuthi mangabe ningabaholi nima phambi kwabantu nenze iqiniseko sokuthi niyenze nishoyo ukuthi manizwana amakhono niqabulana amakhono ningazoqabulana phambi kwabantu because you are taking a relationship yenu yangasese ni expose phambi kwabantu nalaba lantsheni niwadlayo nomthobisi isithole nje enqukuqa ngekhanda umcele embalo wase osebenzela ilanga konke lokho anisawathandi manje into ebhlungu nje ngikhala ngoshatha lo nemhlobikisayo uyabona awushembe isono lesi jakho ke ngenza kwethu ngithi bakwethu hlala emakhaya enjoy kahle happy women's day kusasa abantu bafazana sibaphathe kahle sibaspoile kube mnandi siphile kamnandi nje emhlabeni sizakhela ubumnandi kusho mina njengondunankulu obambile esifundazweni saKwaZulu-Natal ngithi njengondunankulu obambile esifundazweni saKwaZulu-Natal nanjengomongameli wamabhinqa sengiphetha ngenza kwethu happy women's day kusasa yonke into ihambe kahle kakhulu icabinet ngizoyihlela futhi sengifuna ngathi impela amadoda la ko Art and Culture engasafanele esibheke sezama audition la impela nje umuntu ozongena siyabonga kakhulu ngenza kwethu siyathobeka kakhulu niqhubeke niziphathe kahle eNingizimu Afrika siyamthanda sisaphethe impela yithi abanikazi bomcimbi ngane zakwethu siyabonga kakhulu kuku festival ngiyabonga lo mfana omnyama lokuthu umkhulu engikhombisa ukuyihlela kahle izinto zakhona uyayithatha izaluleko lapha nalapha kodwa ngiyamdinga usibini ofu kuku festival ngiyamdinga umrozo mfoka afaka ukuthi siqopha mlando ngiyamdinga umzukulu yabona noma kuthiwa uzobe performance samuya kodwa akaqale la bese ehamba yala yakhona ke ngizwile ukuthi bamzamile abangamthola nomuntu ekhala ngiyamdinga anza kwethu ngoba I'm here to make sure ukuthi I correct history and the legacy kabasikandi ngaphandle kokuchema nangaphandle ekokwenzelela kodwa so far they are coming so well done imasi izobona umcimbi wangempela ke manje kuGumbe Festival umcimbi oqala kulonyaka hayi lesi shiphi ebesenziwa lapha eMabhidi nalamakhola lawa sebenza nomcinwana abathule akhothi isihlama sakhe ngisho embona ukuthi uyabheda sukumani madoda ibana madoda nithathe lento niye enanifi nisungula endaweni niyimele ngoba ifile umcineka fanele wazi ukuthi once upon a time kwaye kwaba khona imicimbi okuthiwa imaskandi experience ngisho umgqumeni ababecula ngayo indidane ecula ngayo kwenziwe izimangaliso eMega City umcimbi owaba inkosi yayo yonke imicimbi eyenzeka minyaka yonke yenziwa umfoko kaSibiya iphi namhlanje ayikho inkunzi engaphuma esibayeni sayo Ineka fanele wazi ukuthi you have died your own natural death and ngeke usavuka ayisekho into engenzeka umuntu engasicishe mhlambe abengconyana ngoba unakho ukulalela noma ehlanya yena ugame for kaNcobo nawe ngiyakuthemba mfethu umhla ka24 lapho uzokwenza justice ngoba ngiyakwazi futhi unomoya omuhle amaculo futhi ngeke belambe kuwe abaculo futhi bayazohola imali esile futhi baphinde baphathwe kahle balale bawotela lapha kumbuso wamaciko basikandi festival ngemvo kaNcobo ngiyakuthemba futhi ngiyakuthemba khona uyithutha impela kodwa ngoba ubuyulalele ngiyakuthemba iMpucuzeko is normal iMpucuzeko is normal yizwa ngami is normal